Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo bese ke uya subscribe ke kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo sifakayo. Sikubhekele ke nje ama transfer rumors kwi Betway Premiership sokubhekela lapha kwi Orlando Pirates ke indaba eyivelayo kuthiwa ke ayaqina noma ke ziyaqina lapha ke insolo sokuthi ke umdlali waseswini we Orlando Pirates ke ongasayitholi igame time lapha ke uKabelo Dlamini angase ajoyine iKaizer Chiefs makuphela ke yona ke le season ke udaba olivelayo kuthiwa ke Orlando Pirates ibifisa ukuthi ke imsayinise icontract entsha ka 1 year kodwa ke kuthiwa ke uKabelo Dlamini usevele ke wayinqaba leyo contract ngenhloso ke yokuthi akwazi ukuthi ke akhululeke ayojoyina iKaizer Chiefs. Impela ke wona ke amahlebezi atrendayo ke njengamanje ukuthi uKabelo Dlamini angase kalishiye iqembu le Orlando Pirates emva kokunqaba icontract entsha ngenhloso ukuthi ke ayojoyina lapha ke imbangi ezawo ke amabhakabhaka iKaizer Chiefs. Yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo subscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohleze ngikhona ngolethele ke ama transfer news kuyona ke iBetway Premiership. Okwamanje ke ivideo ethu asibambe la nisale kahle.